sanibona, igama lami ngu-Amatwela. Sizokwenza isibonelo se-slope. Lana bathi thola islope se-linear function echazwe yile tafula elilandelayo. Lana bathi thola islope se-linear function echazwe yile tafula. Bese lana sinamahora, sinesikhathi esetshenziwe lana njengoba ubona sinamahora. Bese ngapha sinemali, sinenani lemali eholiwe. Bese-ke lana abafuna ukwazi ukuthi simeleni islope somugqa. Lana abafuna ukwazi ukuthi simeleni islope somugqa. Ukuzikhumbuza nje islope, lana islope singushintsho luka-x oludivide ngoshintsho luka-y. Lana sithi islope sethu simelwe, islope sethu lana yi-variable ezimele, ushintsho lwe-variable ezimele. I-variable ezimele lana kuzoba inani, i-variable emelwe kuzoba yinani lemali eholiwe, i-variable emele. Bese i-variable le enye kuzoba amahora, i-variable le ezimele kuzoba amahora asetshenziwe kanje njengoba sengibhalile ukuthi u-x no-y. Ngakho-ke kuzoba ushintsho luka-x noshintsho luka-y lama variable. Lana ushintsho luka-x. Manje imali eshintsha kangakanani uma ngisebenze amahora ambalwa? Manje masivele sithathe amaphoyinti. Lana kudatha ngizothatha amanani amancane ngoba lawa amakhulu azokwenza ukuthi kube nzinyana, azosinikeza inkinga. Ithi ngithathe lawa amancane, ngizothatha u-4, ngizothatha amahora lawa awu-4. Manje ngifuna ukwazi ukuthi ushintsho luka-4 luyini uma ngiya ku-8. Ngakho-ke ngizothi u-4 osusa ngo-8. Bese ngapha-ke enanini, ngapha emahoreni lana sifuna ukwazi ukuthi uma usuka ku-4 uya ku-8 ushintsho lwakhona lungakanani. Manje-ke nangapha sifuna ukwazi uma usuka ku-$54 uya ku-$108 izoba ngakanani ushintsho. Manje-ke nalana sizoba no-$108 osusa ngo-54. Manje lana uma ngisebenze amahora angu-4 ngenze malini? Lana-ke uyabona ungu-54 lapha phezulu, bese lana ngaphansi uzothola u-4. Lana uma ngisebenza amahora angu-4 ngenze u-54. Lokhu kuchaza lokho ukuthi uma ngisebenza amahora angu-4 ngenze u-$54. Bese ukuthola lana ku-$54 ithi senze i-long division, ukuhlukanisa okude. Ngithi sikwenze kanjena lana. Ngiyathemba ukuthi usakhumbula ukuthi kwenziwa kanjani i-long division. Kodwa ungayenza i-long division le engiyenzayo manje uma ungenayo into yokubala, uma ungene-calculator. Lokhu nje kukubonisa ukuthi akudingi ungathukuma qhamuke isibalo ungaphethanga into yokubala. Ungakhona ukusebenza ungenayo into yokubala. Bese lana soba ngu-5 laphayana dot lethu lana. Bese ngapha kube ngu-20 ngoba u-4 uphindaphinda ngo-5 kunikeza u-20. 20 ususa ngo-20 uzoba ngu-0. Ngakho-ke lana kuzoba ngu-13.50, kuzoba ngu-$13.50 uma siyibiza ngokwemali kuzoba ngu-$13.50. Iyona imali lena. Lokhu kuphendula umbuzo ukuthi islope sethu simeleni. Lana kusho ukuthi $, ngadividwa
ngesikhathi adivayidwa ngamahora. Lana simele umholo nge-hour. Lana umholo owenziwe-ke lona. Manje-ke islope sethu njengoba bebabuzile ukuthi simeleni, islope sethu simele umholo nge-hour, kodwa lana besingekho isidingo sokuthi noma bungakwenzanga lokho, bungathi u-54 umdivide ngo-4 bekazokunikeza u-1350, noma uthi 108 umdivide ngo-8 naye bekazokunikeza u-1350 nayo. Besingekho isidingo sokuthatha amanani lana kudatha njengoba besenzile, ngoba bungathatha lamanani lawa uwahlukanise kanje, buzothola inani elifanayo. Cela uphinde futhi usivakashele ka-ClickMaths uthole ezinye izibonelo eziningi ufunde.